Siyabingelela ubingelela babo Dr. Babo Wesizwe babo Jabulile umfana omhle njengekhehla lomazulu amancinyisi. Namhlanje sithatha ithuba lokuthi ake sinikeze abelaphi bendabuko ukuthi abazoshutha ke namhlanje sibhilide sikulona iNedbank House Building ekhambeni kwethu iThonga neDlozi. uNkulunkulu basigcina ukuthi sibuye sizokwenza umsebenzi ebekufuza bese ufezile emhlabeni. Size studio ke manje dark room studio number 1. Babudodela ngihleli nomndayi umsomi. Sifuna ukuzwa ukuthi yini namhlanje iphathela abantu. So ngibingelela kahle. Ngiyabingelela kakhulu babukeli bohlelo babudokotela ngithi hayi abaphile bonke la bekhona nami ngiyaphila ngapha eThekwini. Ngifuna usazise 0794671148. Udlabelele yini le? Babudokotela udlabelele ikhubalo esilakhile lokukhipha abantu osizini. Exakeni sixakile nemisebenzi ayikho. Kakhulukazi lisebenza konke umuntu kodwa limandla kakhulu kulabo abamabhizinisi. Laba abaphandayo abadayisa into enjalo. Ngithi udlabelele nje bethi abantu besokole bethi imali ayingeni kodwa kuwena ngapha nangapha esuke ingena. Uzokubuza mina ukuthi pho yena wathatha isiphephetho semali manje uqhamuka nodlabelele uzothini kuyena? Kuthi akuncikane babudokotela. Ngicacisele yena. Kuthi akuhluka umehluko ndemncane ngoba amakhubalo esiwasebenzisa ngapha nangapha ahamba ahlangana bese phinde ehlukana futhi ukuthi la sekungena isiphephetho ngala ngapha sekuyenye inhlobo. Isiphephetho ke sisebenza kanje usiphephetha 3 times esandleni. Umehluko ukuthi awusiphephethi emgwaqweni usiphephethi egcekeni uma phambi komnyango. Uvela nje kanje phambi komnyango ungalijomi iflame. Okay. Mase uyasiphephetha usitshela 3 times into eyodwa usiphephetha mase usuyaflathela ungena endlini. Isiphephetho semali lo nto sokukhuluma ngayo iyenzeka. Angazi noma ngakubuza yena kodwa phakathi ukuthi uzophatha kabi ufuna ngike ukushuta hayi babudokotela phela siyashutha lana ngifuna abantu bezimfihlo zami. Ngikambuza usifunele. Uze kahle kakhulu babudokotela. Uzothini kubantu? Uyifunele babudokotela. Uyinto eyiningi. Uyifunele ukuthi uyifunele nje. Lokhu wena osuku ukusho kuyena ake ngilenganiso. Uyasebenza emalini kakhulukazi uma ufuna imali. Uyasebenza uma kuukuthi unomuntu okuhlupha emsebenzini. Ufuna wena kwenzeke le nto othi wena ufuna amamoto wena ufuna ahambe uzohamba. Moto ufuna ukuthi ayikhuphule uzoyikhuphula ngaxolisa ukusho lokho ngoba khona abantu abathanda kakhulu into enjalo. Kodwa uwenza lento osukuyisho uma uthi ngifuna ukuthi ubani uyangihlupha emsebenzini ngicela ahambe uzoyicelela yena ahambe njengoba ngithi uyifunele yena uyiresignela yena athi hayi sengiyalezana safuna ukuyophumula. Uma kuukuthi wena ufuna abelungu bakhuphulela imali uzoyisholo futhi wona uyayifunela lo nto osukuyisho. Uyakhumbula ukukhuluma ngoma nawe? Uma nawe futhi ngingakhuluma ngaye babudokotela. Ukhona usakhumbula mhlawumbe ngokuthunywa ngalalela ukuthi hey ufuna ukukhuluma ngoma naye? Ngiyakhumbula. Ngiyakhumbula. Uma naye babudokotela uma nawe isihlahla. Khona uma nawe. Isihlahla. Lo sihlahla babudokotela siyimfihlo ethila ngoba mase yakosika njoba sihlele kanjena nje usiphosela imali ungakafiki kusona. Awuthi siyingozi mhlambe khona esizokwenza nikuwena kuphela ngimele kufike isithunzi sakho kuwena sakho kuqala kusona ungakafiki wena akufika imali iqala emhlophe kusona kuyemakhani yosingama ngesithunzi sakho. Umuntu wenhlanhla lo omkhulu kakhulu babudokotela kubantu abasuke bexakekile abafuna imali abafuna imisebenzi. Njoba ngithi into esikhuluma ngazo cishe incikane kuhluka ukuthi ngiyigaye kanjani. Okay. Siyisihlahla babudokotela semali uma usika mangisengisika angicoshi ngesandla phansi. Ngifuna ngiphathe isipedi noma ngiphathe le nto engisika ngayo noma sengifaka futhi esakeni ngisifaka nemali. Kulonto ushuthi into yemali kahle hle. Okay. Siphathelene nemali kakhulu. Yo. Asona isithwalo. Hayi. Akusizona isithwalo babudokotela ushuthi indlela engitshelwa ngayo amakhehla wona yazi ukuthi kungani siphosola imali. Izingane zababili yini? Babudokotela ingane zababili umuntu lo wenza yonke into futhi osukuyifuna. Ingane zababili babudokotela umuthi uma kuukuthi uthi ngilokhozile usibanibani ngithi ake ngilinganisa kanje ngiyasebenza ngiregister futhi kuphinde kuncikane umuntu wenkani kahle hle.
afunda umlungu ukungiregister uvela uhambe uqonde kuyena eoffice la khona ufuna ukuthi njengamanje ngizocela ukuthi ungiregister yabo ungahleki ungasimali ungenza ukuthi ngizocela ukuregister kade ngaqala ukusebenza la nginenge nje nakanje uzokuregister ethanda engathi uzokuregister eqhaqhazela ukuthi hayi thetha nali iphepha uzosayina ungamncengi ukuthi ngithi manje ngicela ungiregister kade ngasebenza la awungiregister ungenza lutho uzokuregister shesha kodokotela uma uthi kunomuntu othandana nawe uthi awusamfuni lokho ekulandela maka wathi hey njengamanje ngicela uhlukane nami ngaphinde ungifonela ungaphinde wenze lutho ungaphinde ubhale nami uzokwenza ungaphinde ube konwenza uzokwenza exactly lonto leyo owenkani kahlehle umuntu wenkani mawuthi ngifuna umsebenzi kuthiwa athi ama security haya uthi ngicela lo phethe la ekhaya bazokuyaletha use office ethile kumbe officer lekhaya sendaweni ethile kumbe ukhona ngaphakathi ungena umcelo uzofika umtshela into eyodwa uthi kade ngizofesa la ngifuna umsebenzi ngicela kanje nakanje ngicela kunginike umsebenzi ngeke azasho ukuthi awukho nizokhuluma enye language naye wenkani bangithi ingane zababili uyaphoqa na alright yeah bazofuna abantu ukuthola ukuthi bangithola nini lupho usukuthola ngalo AP number uthola la kuyona babudokotela futhi ngiyatholakala kuzo zonke izokuphandla mabe ngisesabathini kodwa nje inzuku eningi ngiyatholakala kuzona ngingazi mhlawumbe kuzothi ukuphela kwenyanga anginayo isho kodwa mhlawumbe ngizothi kulukuthi nje kancane egoli mhlawumbe inzuku ezintathu mase khonto engiyilanda mase ngiyaphenduka khona sengisho mhlawumbe nabangale naye egoli bebeke busy befona mhlawumbe ngazi sokwazi ukubonana mhlawumbe singabona kuzoba kuphuthuma kusho ukuthi zonke inzuku ngiyatholakala phandle kwesabatha mangisesabathini kodwa futhi mase liphumile ngiyakwazi ukusebenza ntambama hayi kulungile mkhulu sinike inamba yakhe kahle inamba yami ethi 079 46711 48 ekuyona nebhizi baba udokotela baba uSizwe baba uJabulile siyabonga